lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze emini nje. What we have found is that of the 300 individuals that are on that list, we only found 10 of them being legal in the country. Isisukile esikhumulweni seyindiza i-OR Tambo eKempton Park eGoli indiza ethwele amakhulu abantu abangumsinsi wokuzimilela kwelaseGhana abebehlala kuleli. Ikhomishana yokhetho ezimele yethule ngokusemthethweni umkhankaso wokhetho lohulumeni beyindawo ozobanjwa mhla zine insuku kuLwezi walonyaka. This matter is going to be transferred to the High Court in terms of Section 5, Section 2 of the Criminal Procedure Act. Liphinde lahlehliselwa inyanga ezayo icala lika Armindo Phakula noVictor Majola nabasola ngokubulala lo wabe engumsakazi uWarwick Stock nowayedume ngelika DJ Waras. I have wonderful players. It's a wonderful family of 40 persons who worked every day to achieve that. Kanti masipha kwezemidlalo umqeqeshi wabafana Hugo Bruce kulindeleke ukuthi amemezele iqembu lakhe labadlali abangama-26 elizoya emqhudelaneni wendebe yomhlaba ngehora lesikhombisa namuhla kusishwa. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC le high igama lami nginguDawud Phungula mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Isisukile esikhumulweni seyindiza i-OR Tambo eKempton Park eGoli indiza ethwele abantu abangumsinsi wokuzimilela kwelaseGhana abebehlala kuleli bangama-296 abantu abavunyelwe ukungena endizeni kwathi ke abanye bajikiswa kusenjalo umnyango wezasekhaya uqinisekisile ukuthi bayishumi kuphela abantu baseGhana abanamaphepha abagunyaza ukuba kuleli. Very good, because you know home is home, although it's never so homely. So it's very good to go back home. Indiza izothatha abantu baseGhana ibabuyisele kwela kubo bekuhlelwe ukuthi iflathelela kuleli ngehora lesine ekseni. Kepha lokhu akwenzekanga njengoba kube nokubambezeleka ngenxa yokuthi iziphathimandla ziqale ngokuphothula uhlelo lokuqinisekisa imininingwane. The logistics have been one too many. There are challenges to do with some of their passports being able to go through the system. The manifest came in late and all of that. But it's a process that the airport authorities and the immigration officers are helping us through. So we are very certain that the group of 300 that are supposed to leave today, all of them are going to leave today. Iziphathimandla zithi kubantu baseGhana bangama-300 bayishumi kuphela banezimvume ezibagunyaza ukuba kulelizwe. What we have found is that of the 300 individuals that are on that list, we only found 10 of them being legal in the country. The rest of them are all illegal without documents or actually not complying, have been overstayed. Any person in terms of the Immigration Act that overstays in the country obviously will be banned from the country and not be allowed to come back into the country. So that is on the side of the immigration legislative provisions. Iqoqo elilandelayo kulendeleke ukuthi liflathele lelizwe ngesonto. Iqulu losomabhizinisi bokufika abaphoqwa ukuba bavala amabhizinisi abo kumasipala inkosi elangalubalele sebemangalele lo masipala enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu befuna kuguqulwe lesinqumo sokuvalwa kwamabhizinisi abo. Kanti ukuzwa kabanzi ngalolu daba ake sixhumane bukhoma nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe. Mlondi, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala imini. Sicela nje usilandise ngosekwenzekile enkantolo sukela namhlanje. Asibingelele Dawudi, sibingelele kumlaleli esekhaya ke osukwini lanamhlanje ukuthi makuqala ekseni nje namhlanje ukuthi kuyalalelwa isicelo njengoba osomabhizinisi abangu-38 balapha endaweni yase-Escort bezama ukuthi bavimbe noma bacele ukuthi ke imeya kamasipala uMduduzi Miyeza abuyise okhiye bamabhizinisi abo njengoba kunezitsolo zokuthi ke wathatha okhiye ngesikhathi kunemashi ye-March and March khona lapha endaweni nakwazi
basolwa kakhulukazi ngokuthi ke banala mabhizinisi kuleya ndawo ngokungemthetho, abanye basolwa ngokuthi bakulelizwe ngokungemthetho, kodwa bona emaphepheni abawafaka enkantolo baveza ukuthi ke bakulapha eNingizimu Afrika banawo amaphepha ukuthi abagunyazayo ukuthi babe seNingizimu Afrika, abanye banawo amaphepha abagunyazayo ukuthi bakwazi ukuthi bahwebe lapha eNingizimu Afrika, bafake umnotho kulona idolobha laseMtshezi. Kodwa ke okuvelayo namhlanje ke ukuthi ke njengamanje inkantolo isaguqile kulelo hlangothi lecala ngoba besazama ukuthi ba-consult noma bathinte yona imeya ngoba kufanele kube khona izinto abazizwayo ngasehlangothini lemeya. Kanti elinye udaba oluphinde lwavela futhi namhlanje enkantolo ngawo lo masipala wakhona laphayana eMtshezi ukuthi ke inhlangano laphayana eyaziwayo iKopanang against xenophobia South Africa ibifake amaphepha nayo enkantolo izama ukuthi inxenxe inkantolo ukuthi ke iphoqe imeya yakuleli dolobha ukuthi isuse ezigudleni zokuxhumana umlayezo yayufakile ikhuluma khona lapho ithi abokufika kuzofanele bahambe einsukwini ezingu-21 ezazilandela kusukela ngaleso sikhathi, nabathi leyo nkulumo yabe inohlevane njengoba yayicwasa abokufika futhi ibabeka impilo zabo engcupheni ngoba wayenxenxa bonke abantu abasendaweni yasemsinga noma wayenxenxa bonke abantu abasendaweni eNingizimu Afrika ukuthi balwe nabo kufika ukuthi ababaphoqe ukuthi bahambe eNingizimu Afrika. Namanje ke inkantolo ikwazile ukuthi ke ikhiphe iorder yesikhashana ukuthi ke ngalesi sikhathi angapheli amahora angama-24 engawususelele umlayezo einkundleni zokuxhumana, angaphinde futhi akufake eminye imilayezo einkundleni zokuxhumana mayelana nalolu daba kuze kube lolu daba liyalalelwa ngo-August 20 kuwo lo nyaka osikubona. Sibonga kakhulu umbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe esibekela bukhoma esemgungundlovu esifundazweni eKwaZulu Natal. Isikhulu samatekisi uJoe Ferrari Sebanyoni kanye nabathathu abesolwa nabo kulindele ukuthi baphinde bavele enkantolo yemantshi yaseKwaGafontein eMpumalanga kusasa lapho bezophinde bathweswe khona amacala. Lokhu kulandela ukususa kwaleli icala ohlwini lwamacala enkantolo ngesonto ledlule ngenxa yokuthi umshushisi omkhuseli intaba engazange alibhade enkantolo ngenxa yokuthola izinsongo. The matter will now be appearing before court. You'll remember that when last week it was struck off the roll, there were no issues that related to the merits of the case. Therefore, in this case, the merits of the case will then come into play. But for now, it is just a matter of re-enrolling it and making sure that it is back and then it goes through the systems of the court. And then we are doing 4 things at the moment as the NPA. You remember when the matter was on that on the 18th, we then said we're suspending the prosecutor, we are doing internal investigation, which is happening. And then the second step was to protect the prosecutor from being arrested because we felt that what was done was not done properly. We did leave to appeal. And then the third one, Magistrates Commission had to be informed, or a formal charge was laid against the magistrate for what we believe is misconduct. And then lastly, today, tomorrow there will be the re-enrollment of the matter. Liphinde lahlehliselwa inyanga ezayo icala labasolwa ababili abasolwa ngokubulala uWarwick Stock nowayaziwa ngoDJ Warras. Umbuso uthi ukulungela ukuqula kwaleli icala. Labasolwa bavela kafushane enkantolo yemantshi yaseGoli namuhla nalapho icala lihlehliselwa ukuba liqhubeke enkantolo ephakeme. This matter is going to be transferred to the High Court in terms of Section 75, Section 2 of the Criminal Procedure Act for summary trial. Okay. Abasolwa ababili uArmindo Phakula noVictor Majola bavele kafushane enkantolo yemantshi yaseGoli namuhla. Icala lihlehliselwe mhla ziyi-18 kuNhlangulana. Umshushisi uthi sekuphothuliwe ukuhlolwa kwemininingwane yezingcingo zabasolwa kanye nokunye okuthinta ukushintshana ngemali kanti ke futhi bakulungele ukuqulwa kwecala. Our investigations are complete and therefore should be in terms of Section 75 of the Criminal Procedure Act. State the president to be transferred to the High Court. Uphakula usolwa ngokuba ushaya sibhamu uzogcinwa ejele laseModder B ngenxa yezinkinga zokuphepha. Ngokwembiko ehogelwa yiziko lezindaba ze-SABC kuthiwa lo msolwa uhlose ukuvuma icala kodwa ufuna ukuqala ukubheka imininingwane yecala. Leli cala lidluliselwe enkantolo ephakeme ukuze kuqale ukuqulwa kwecala labo. On the 18th of June, it's a pre-trial. In other words, it's not the trials are not going to start on that day. It's just a pre-trial hearing to determine the issues what are you disputing and what are you admitting, okay?
Kusenjalo amaphoyisa athi athole imininingwane yemoto ka DJ Waras nezithombe zikamufi ocingweni lomsolwa uVictor Majola. Athi ngokuqhubeka kophenyo kungase kuboshwe nabanye abasolwa. Mbukele sathi ku 8 dollars siyabuya nezinye izindaba ngemva kwekhefu nganyakazi. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo usicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Udokotela uNkosazana Dlamini Zuma kunguye wavotela ukwamukela kweinqomo zombiko wethimba elizimele elalibhekisisa udaba likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa neplazi lakhe Phalaphala. Uphawulo kokuqala ngalolu daba njengoba inkantolo yomthetho sisekelo isinqumo ukuthi kufanele libuyele eThekwini zeParliament libhekisiswe kabusha. uDlamini Zuma wamangaza abaningi eParliament ngo-2022 ngesikhathi evota ngokwehlukile neqembu ngesikhathi evumelana nokuthi kwamukelwe izinqumo zombiko usection 89 wethimba elizimele elaqokwa ukuthi libhekisise udaba lweplazi likaMengameli emva kokuthi kwatholakala kulo izindodla zamadola aseMelika. Wavota waphambana nomyalelo owawunikwa amalungu e-ANC wokuthi angawemukeli lo mbiko wethimba. The vote I took, the question in Parliament was simple. Do you agree with the report or not? I read the report and I didn't see anything that I would say they are wrong, because they were saying what they'd done and what they are recommending. Ukholelwa ukuthi lolu daba njengoba inkantolo yomthetho sisekelo isinqumile ngokuthi kufanele liyobukezwa yiParliament kunesidingo esibalekile sokuthi kulandelwe isinqumo senkantolo. The Constitutional Court has given a direction to Parliament, and the Constitutional Court then must be respected. Maqondana nembhikisho yakamumva esabalele kwezinye zezifundazwe ngudaba lwabokufika abakuleli ngokungemthetho, uDlamini Zuma uqagule ukuthi inkinga yokwentuleka kwamathuba omsebenzi ngeke ixazululwe kuphela ngokwesatshiswa kwabo ukuthi babuyele emazweni abadabuka kuwo. I don't think if they left there would be employment in South Africa. There will still be unemployment. Legal migration is what we should be looking at. Yes, illegal migration is not desirable. uDlamini Zuma uthi akukho ukuphakanyiswa kwegama lakhe asekuzwile njengoba ngempela sonto kusabalele amahlebezo ukuthi kungenzeka iqembu lifolose ngaye kwesobumeya emkhandlwini weTheku. Inkantolo ephakeme yasePolokwane isihlehlisela umhlazi 12 kwezokwethwasa icala lomcweli welikombo lehlohona leChauke nodume ngelikaShebe Mabhena. Lo mcweli ubhekene namacala ahlukene afaka phakathi lokuzama ukubulala, ukushaya ngenhloso yokulimaza kanye namanye. Umbuso ube usucela isikhathi ukuze ukwazi ukushicelela phansi yonke imininingwane yokuphikisa isicelo sebheyili. For the 12th of June 2026 for purposes of hearing. Ummeli kaChauke unxusa umbuso ukuba unikeze ithuba lokugcina umangalelwa ukuze ezokwazi ukulekelela umndeni wakhe nosuthwele kanzima njengoba eboshiwe nje. He is running out of funds. His wife and daughter, newborn daughter, which is a new fact, are facing an eviction, which is a new fact. We submit with respect that if the appellant is not given a second chance, and that's all we're asking for. We're not asking for the withdrawal of the matter, we're asking for something so simple. Ijaji liphendule ngokuthi sekukangaki enikezwa ithuba kodwa ehluleka ukuziphatha. So how many chances would that have been? Because we're talking about different periods of time in different stages of this person's life where he had conflict with the legal system. Individually, independently of each other, we didn't know at that stage when he was getting those many first chances that we wouldn't be here today concerning ourselves with a second chance at an appeal, at a second chance of an application on new facts. Umbuso uthi kuzofanele ummeli womsolwa ahlinzeke ngezethulo ngaphambi kosuku lokubuyela enkantolo. Umsolwa usazoqhubeka nokugcinwa esitokisini kuze kube ubuyela enkantolo ngokuzayo.
I-Durban Chamber of Commerce and Industry icele uhulumeni ukuthi abhekane ngqondo abokufika abakuleli ngokungemthetho kanye nemingcele engavikelekile. Lesicelo siza ngemva komhlangano sezingeni obubanjwe osomabhizinisi ohulumeni, isisebenzi kanye nabaholi be-March and March obubhunga ngomthelela ongemuhla wabokufika emabhizinisini kanye nasemnothweni wezwe. Iyaqina impikisho ngabantu bangaphandle abakuleli ngokungemthetho. Phakathi kwezikhalo ukuthi abanye basebenza imisebenzi engenziwa abantu bakuleli. Abamabhizinisi nabo banezikhalo ngokungaqini komthetho wokubalawula, bethi lokhu kubulala amabhizinisi akuleli kanye nomnotho. We've got foreign nationals running shops in our city 24 hours a day, disrespecting our bylaws and not being held accountable. Abaholi bamabhizinisi bathi impahla engekho emthethweni engena kuleli iyodayiswa izitolo zabokufika nayo ibathwalisa kanzima. There is really serious damage that is happening in our economy that is affecting both small businesses, medium businesses and big businesses. So we really call on government, please take this issue seriously. Abamabhizinisi bathi bazimisele ukuqhubeka baqasha abantu bakuleli. Bathi bazohlanganisa uhlelo lokulisana nempahla ingekho emthethweni. Uhulumeni wethu siyawucela ukuthi udile nayo lento ngoba sikhathele. Lezi izitolo ezithathwe abantu bokufika, izitolo esakhula thina ukuthi uyikontombela ikamakhathini uyothenga isitolo samakhathini. Manje sekuyisitolo saAbdul. uAbdul futhi agcina ngokuba isitolo sakhe lapho uphinda athinta izingane ezincane la ngendlela engayona. Phinda uAbdul angayikhokhi ngisho nentela ngoba noSARS nawo futhi ulandela thina kodwa mekuthiwa naba abantu bokufika asazi ukuthi imali yabo iyapi. Zanele Buthelezi, indaba ze-SABC eThekwini. Iphoyisa selathatha umhlalaphansi uGeneral Vincent Lishabane elitshele inkantolo ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meya ukuthi uConstable Sizwe Zungu wayenolwazi olugcwele ngaleli icala kodwa wayengazimisele ukusebenzisana nabo ngokugcwele. uGeneral Vincent Lishabane uthi watshela uConstable Zungu kanye noConstable Makhubu ukuba basebenzisane kuleli cala njengoba wayebathemba. It was clear to me that Zungu is having the information about this but is not willing to participate fully, and I was relieved, my lord, when I was told that they confessed. I wanted to say that no, the person they say was part of the confession was Mboto, and I personally worked with Mboto, and I know he won't make a mistake, and I was satisfied, my lord. uLeshabane ke ubuza ukuthi ngesikhathi beqhubha uphenyo kumsola wokuqala nomsola wesibili kungabe balwenza yini ngomsola wesihlanu. What happened is that I remember that because of he wrote something against them, and the time I was with him when he wrote this, in passing, he said this Nkani was also involved in another case of murder at Phosphorus, and he mentioned Mbata. Uthi uma ezwa ngecala lasePhosphorus wabe sexhumana nomphathi wamaphoyisa ePhosphorus ukuba ambhekele igama likaNkanini. And my lord, I immediately contacted the branch commander of Phosphorus. Check for me this name Nkani. I don't know what transpired there, but later on I was told that by that time he was in prison. I didn't worry about it because I was focusing on the two people here. Icala liyaqhubeka. Kuphoqele ukuba zivalwe izikole emasontweni amabili edlule engqushwa isifundazweni iEastern Cape kulandela ukumiswa kweimoto ezithutha izingane lokuza ngemva ukuthi abezokuthutha bekhale ngokuthi uhulumeni wehlulekile ukubakhokhela imali yabo yokuthutha izingane kwezinye izindawo. Inkqubo yemfundo kwizikolo ezingama-21 kwingingqi yasengqushwa kude kufuphi naseQonce imile ngenxa yokuqhankqalaza kwabaqhubi benkqubo yokuthuthwa kwabafundi besithi urhulumente wephondo ingakumbi isebe lezothutho ephondweni alibahlawuli imali zabo zokukwenza le nkqubo yeScholar Transport. Besithi kulixesha elide ngoku bambi kubo abakahlawulwa imali yonyaka ophelileyo, bambi kubo sebehlawuliwe kodwa bathi bambalwa. Oku ke kube nefuthe kakhulu ekuqhutyeni kwenkqubo yemfundo kwizikolo ezikulangingqi ingakumbi izikolo zamabanga phezulu, kodwa kuva banzi malunga nefuthe enalo kwezi zikolo setha naye umthethela
usekela isebe lezemfundo ephondweni uMr Mtima. Tata masibulele ngexesha lakho. Khawusixelele into ba lingakanani na ifutho kanye effect yalento yenzekayo yokungaqhutywa kwezikolo kwenkqubo yemfundo ngenxa yeloqhankqalazo. Msasazi ifuthe loqhankqalazo liyavakala ezikoleni zethu njengoba usazi ba si preparation for a mid-year examination ngako oko ngoku naliphina ixesha kufuneka silifumene khona ukuze sizokwazi ba zonke izinto zihambe ngendlela. Umzekelo sinento esidla ngoyithetha ngesingesi kuthiwa i-protection of teaching time. Xa bengekho bekhutshwe esikolweni ithetha ukuthi loo nto leyo asiyiprotectanga, but ke there are concessions esikhomba siyazivuyela because abantwana abanza grade 12 ayibachaphazeli lento. Mbukelo masipha kwezemidlalo umqeqeshi wabafana uHugo Bruce kulindele ukuthi amemezele iqembu lakhe labadlali abangama-26 ngehora lesikhombisa namuhla kusihlwa elizodlala endebeni yomhlaba ngenyanga ezayo eNorth America. Leli qembu kulindele ukuba ke lidlala umdlalo womngane neNicaragua ngolwesihlanu kusihlwa eSoweto ngaphambi kokuba ke libangise endebeni yomhlaba. Njengoba uBruce kulindele ukuthi amemezele iqembu lakhe lokugcina elizodlala endebeni yomhlaba eNorth America eqala esikhathini esingaphansi kwamasonto amabili ezayo. Leli qembu lichitha isikhathi nabalandeli eMidrand eGoli namhlanje. uBruce kulindele ukuthi anciphise iqembu lakhe kuba abadlali abangama-26 abazomenyezelwa namhlanje emcimbini ozobuhanjelwa nomongameli wezwe uCyril Ramaphosa. Umdlalo wokuqala waleli qembu kulomqhudelwano uzobanjwa mhla ziyi-11 kuNhlangulana eMexico. Kanti umengameli weSAFA uDanny Jordan uthi balindele lukhulu kuleli qembu. You put the players overseas and other players, all of them are winners and we want to congratulate them. We are going to the biggest event on earth, the FIFA World Cup. Umqeqeshi wabafana uHugo Bruce ubonga kakhulu kuseka kuthola eqenjini lakhe kanye nokubalandeli. I have a wonderful staff. I have wonderful players. It's a wonderful family of 40 persons who worked every day to achieve that. So again, thank you to my staff and to the players and to everyone. Leli qembu lizothonela phezulu neNicaragua ngolesihlanu kusihlwa eOrlando Soweto ngaphambi ukuthi libangise eMexico. Ezidabeni ze-SABC ngikuMbuso Mkhize. Mbukeli sathi ku-8 kanti uMasibuya sizobe sikuphathela umhlahla wesimo sezulu wena ungayindawo. Sizibeka lapha bese kuphathele zona mina sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba uyakwazi ukuyithola na kanjani ku-YouTube SABC Plus kanjalo ke na kwikhasi lethu la ku-Facebook usithola ngokucinga u-SABC izindaba kanti ungakhohlwa ukuthi mbukeli oza kwethu bayeza ke na kanjani ngezindaba ngolimi lwesiNdebele uma kugamanxa ihora lesihlanu ke namhlanje ntambama thina sizobuya na kanjani sikuphathele zona ke sishisa uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa kanti okwamanje mbukeli usale kahle.